Uyamthanda kodwa ufuna ukumdlisa. Uyamthanda kodwa ufuna ukumcupha. Ufuna nje wena naye nihlale nibambane nizwane. Kungabi khona omunye umuntu ulala nonkosikazi wakho. Kodwa ubungamcuphanga. Kungabi khona omunye umuntu oshile umfazi wakho aze aqomeke ekubeni futhi ungamcuphanga. Kuyenzeka lokho. Wenza njani? Uthatha i-under yakho. Utshontshe iphenti lakhe elingcolile. Mangiselingcolile ngisho ukuthi ebekaligcokile, hhayi liwashiwe lisikuni. Ebekaligcokile seselapha emantshini ngemshinini lilungiselwe ukuwashwa. Wena uyalithatha. Uthathe i-under yakho. Ubeka le under yakho kanje etafuleni. Uthele lo muthi engizokunikeza wona bese ubeka iphenti lakhe. Uyangizwisisa ukuthi ngithini? Sekuhlangene i-under yakho nephenti lakhe. Bese uyakugoqa ngale ndlela, kugoqa ufoldeke kahle. Uthathe iwool ebomvu newool emnyama newool emhlophe awuphothi kuma wool nje aso ahamba ahlukahlukene. Uyarepha ke manje. Uyakhuluma uma urepha. Wena noMathemba wakazibani bani uthanda mina kuphela ungihloniphe awuyindawo mina nawe sifa silahlane. Yangizwa ukuthi ngithini? Uma ngabe umfazi uyakwenza lokho endodeni yakho ukuthi ingabheki abanye abafazi ingayi kwezinye indawo futhi lokho iqinisa nokuthi akavukelwa nokuvukelwa kwezinye indawo. Akayi kwabanye abafazi ivuka amakana kuphela. Uthanda wena kuphela, uyakuhlonipha, ukunikeza imali, uhlanya lwakho lohlanyela wena. Nawe muntu wesilisa uyakwenza lokho umuntu wesifazane. Uyimuva kona kuze kube nini uyozulahleke. Thatha iphenti lakho, iphenti lakhe, i-under yakho, imithi useyiphenti lakhe, ufake lo muthi, uhlanganise ukubophe ngale ndlela engizothi ubophe ngayo bese ubeka endaweni esafe. Phuma ukuthi uyagubhela noma ubeka endaweni esafe. Kodwa makusabophekile lapha yanyeka indawo. Noma kungayenzakalani, noma banganishaya ngesichitho esinjani base bayanihlukanisa, noma kungayenzakalani, makusaboshiwe laphaya kuleya under nephenti lakho anyeka indawo. Angamane ayehlanyise nje ngoba umcasule kahle athi hey hey ngiyahamba mina, uhleke kancane uthi he okay. Usho inhliziyo ukuthi hawu uyahlanya wena uyindawo, uyadlala, uyaphupha. Ayikho intombi yokushiya, ayikho indoda ezokushiya. Zilungise lona umuzi wakho, awumdlisa umcuphi. Angisho nawe ikhona under yakho lapho, nephenti lakhe likhona. Ulimaze bani? Ngoba nibambene nobabili. Awumdlisi, awumcuphi. Ufuna nje wena naye nihlangane, nibambane, nibe nimoya munye, ningahlukani. Ufuna nje lokho. Yenza ngaleyo ndlela leyo. Bopha laphaya bese ubeka endaweni esafe. Wena nalo muntu wakho nize nihlukane the day uyoqhaqha wena lela findo leliya. Uyoqhaqha leya ntambo obophe ngayo lapho kulela phenti leliya. Nikhumbule ukuthi inkinga inkinga ngane sixazululo. Kuze into ibe inkinga kusho ukuthi nesixazululo.